nezingane zakwethu ngihamba nomunye ozakwethu abathi umsakazo ongadumile uzongena naye ayichaze. Sanibonani. Zikhona ney'ntombi lana. Amantshintshi akhona lana. Ake ngibona amantshintshi aphakamise izandla. Hey kunene mntana. Akhona amantombazane la. Ngile mawe. Mama angibona amantshintshi ephakamisa izandla ngifuna ukuhlomula lodwa-ke namhlanje. Ikhaya lami leli, ikhaya lami leli, ikhaya lami leli. Hey, ikhaya lami leli, ikhaya lami leli nginangufeni. Kodwa noma ngabe izinto ezodaka eshowe kusekhaya le, eshowe kusekhaya le. Hey noma ngabe izinto ezodaka inumuntu shiya, inumuntu shiya, itelo bonale ibona thandwa kuyatha ramo kuyangizo uzodeduma. Sanibonani eThekwini, sanibonani eThekwini. Igama lami ngumsakazo ongadumile ngomfoka amagwaza ngidabuka eshowe. Ziyazithi insizwa ney'ntombi uma zingibonga mina ngenkundla ehlamba ngekhona ziyehlamba ngaphonda ngawujembe ngofota sebekhona abadala abathekube usehla seyithathele ngoba umuntu ufaka amajenda kanti lehle lokomdala ejamele ayeye kwadlanja yeye wey'insizwa-ke nishaya amakhono bese nithi jovito jovito. Awu emantombazane emantombazane hawu emantombazane. Ngiyabingelela kubahlonishwa nabahleli bomcimbi. Ngibingelela umndeni kaDladla, ngibingelele umfowethu uSando Mfoka Magubane, umfoka Mqabula Sheshe. Ngiyabonga kakhulu ithuba esilitholayo. Mina ngokusebenza ngilapha kwenyama YouTube channel. Awuthi ngimusho nje lo muntu. Ngingaphansi kwendlamlenze umfoka Mpungose ngikuyikhuzani TV. Akazi kuzomtshela ustage manager kanjalo ke nizakuthi ahambe kahle ngihamba ney'ntshintshi ke la inengane eziwu-3 kodwa usa-right usa-18 una-3 akawonakali kakhulu only nje 3 iy'ntshintshi le lakaJomo. Ngiyathemba ukuthi bafowethu sobhathana kahle thile kuze kuyoqedwa. Are you ready for idlamlenze? Are you ready for umjabulisi? Are you ready for itolisi? Hawu unavigator ngizongani ukuthi uyeza naye. Lalela we unjogo wena ufuna ukumbona. Uthokozani yena unjani? Hajita Tanasa Hajita Tanasa kulungile siya lapho asambeke manqobo asiqhubeke mfowethu sifaka abantu manje. Ithi le ntombi yayisabi insizwa ibona ngathi insizwa lapha zilikhale kakhulu ithathe mina asambeke ngifake angivele ngifake lezi insizwa ke kuthiwa uyosingela noma usingela. Ngifuna ukubona abantu abangenayo inkinga yekhwapha benze kanjeni. Abangenayo inkinga yekhwapha asiqale nje from 5 pause samba 5 4 3 2 1 usingela. Asambe DJ, asambe DJ.